Ukhala uyayithulisa umasipala wetheku ngodaba lokutshotshwa kwezimoto. Nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Inkulu-ke indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu abhokile amasela eba izimoto zikamasipala eThekwini uma besebenza bephumile beyolungisa iy'ngqalasizinda mayelana namanzi nogesi. Umthombo osilethela izindaba uthole ukuthi izimoto zikamasipala zebiwa ey'ndaweni zako-Mayville, Folweni, eMlazi, KwaMashu, Zwelibovu, KwaNdengezi nase-Hammarsdale. Okunye okuvelayo kuvela ukuthi enye yemoto zakamasipala ibanjwe isiseLimpopo ibheke eZimbabwe laphana wey'ngane zakwethu. Kulo nyaka wezimali umasipala usulahlekelwe yimoto ezingaphezu kwa-100. Ingakho usuphume umkhankaso-ke laphana wakhipha-ke inamba-ke laphana ukuthi uma ngabe kudunywa imoto-ke laphana wey'ngane zakwethu ushayele inamba ethi 0800 235 338. Siphinde inamba 0800 235 338. Indaba eshaqisayo-ke lezo ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ungakhohlwa cimzela subscribe, cimzela nebhell ukuze uzothola njalo ama-notification masiphosta ividiyo entsha. Si-channel siyabonga.